Hey Shifethu, yazi ngiqonda ukuthi wayeBrown asibizile la. Ey, uyamazi nami ngona ucenza serious ngento engekho nje. Hayi. Uyathanda uzenza serious, angazi ukuthi sibizele nje la. Eish, awuthi simlinde kancane sibone usiphatheleni. Sisi wabona ukuthi ngiyathela. So ngiyathela ngephutha. Hamba futhi uqala la. Ngiyathemba nonke nazibuza ukuthi hayi nginibize la. Nginilethela ngoba ngifuna nonke nibe la. Abafundi baseTuthuko Primary School. Ngifuna siphume nesolution ngale ndaba kaTsotsi. Niyezwa ngithi? Yebo. Okay, nginecebo. If kuthi uyafika kini nonke or koyi-1 wenu la, ngifuna ningamniki lutho okunani nigijime nize kuthini. Angeke iziyenzeke leyo nto animeni kancane and into engiyenzeka uzobona ukuthi nayo lento akayenzayo i-wrong. Okunani uzovela abona ukuthi uphelelwa amandla maseyayeka. Niyezwa ngithi? Uma uxasiswe kanje kalula kanjalo. Cha khona ngeke kuze kube lula kodwa kuzowenzeka. Jwale ntho tse rona tle ba a di kgutlisitse. Hey ngoba zona siyazifuna. Wait. Into engiyaziyo ukuthi izinto zena ngeke sayithola. Nginemele nikwenze ukuthi nirelax. Ngicela ungibambe ngesandla, dala isiqombula intaba. Ngicela ungibambe ngesandla, dala isiqombula intaba. Ngicela ungibambe ngesandla, dala isiqombula intaba. Ningazosiphaphela nina. Asibonakali masila. Sidumbu thina. Nizotshelela phambi kwethu. Nizobambana ngezandla phambi kwethu. Ningasiphapheli nina. Hello sis, noma ubhuti or lesbian khona lokho. Usho ngoba wena uJoel? Chila sisi ngoba uzolahleka. Nangu wami. Okay guys, I want us to talk about respect. And so guys, don't forget that every number that is multiplied by 0 is 0. And every number that is divided by 0 is undivided. Very good. It is undivided. So now, what if I add a 0 on a number? Any number. That number remains the same. Very good, guys. So, Brown. Yes, ma'am. Is everything okay? Yes, ma'am. Are you sure? Yes, ma'am, I'm sure. Oh, okay. Let us continue. Sihle.
Wase ungishiya manje kwenzakalani? Asiphume lapho. Belunjani usuku lakho lokuqala? Oh wow, my day from today it was great and I experienced new things. Hayi, kuhle lokho. Manje vela ungixoxele yini ngale ntombazane? Ubani Thobile? Yeah. Ungamthatheli enhloko loyo unjalo. Hayi okay ke. Sacela ukukukhapha. Ay sorry bhuti ngizosihambela ngiyayazi indlela ekhaya. So bye bye.